mhlawumbe umuntu waze wamuhle ntombi ngathanda mhlawumbe umuntu yeswa. Wamuhle ntombi ngathanda mhlawumbe umuntu wamuhle ntombi ngathanda ngane yabantu. Ungubani igama lakho? Ungubani isibongo sakho? Ungubani igama lakho? Ungubani isibongo sakho? Uzalwa ngumabani? Ngakuthanda mntana umuntu. Uzalwa ngumabani? Mina ngakuthanda ngane yabantu Yesu. Ikome ntombi Sanusutola sanketi ikome ntomba ikome ntombi Sanusutola sanketi ikome ntombi. Sanibona abathandi bomculo wamaskandi nomculo wonke nje. Ngibingelelwa uLihle Xhakazi kumaphoyisa. Ngithi anginifisela unyaka omuhle ngoba unyaka uqala nje. Sibe nezinto ezinhle sonke, senze okuhle sonke, kodwa sijabule unyaka usiphathe kahle, zonke izifiso zethu zenzeke kuphumelele. Ngiyanimema emcimbini ozobe ukwamayimayi mhla ka-23 February obizwa ngokuthi igama lawo izinkani ziyophela kwamayimayi. Laphana kuloya mcimbi ke siyobungaza inkabi yami umdlalisi umlamuli ke loyo wakasibisi owenza nje naye into ezinhle. Sihlangane khona, ngiyanithembisa kuzoba mnandi kakhulu. Phuma brand esinedolo sificane khona kwamayimayi, kuyobe kumnandi kakhulu. Nami ngobe ngidlala iy'ngoma zami ezintsha ey'thandwa kakhulu abantu njengalethi hlala usuqoma ntombi sengikhethile yona lekadivela. Kuye ngisho siyawuqopha umlando, wonke umuntu uyazi ukuthi mase ngithi siyawuqopha umlando kuyona kahle. Ningakhohlwa futhi ukuthi uyeza uMaphoyisa, angithi sengaba nama-albhamu amabili, uLihle Xhakaza noMaphoyisa. UMaphoyisa kuyeza emva kwaGudi, kuzoqhamuka emva kwaGudi. Ngeke ngibe udwendwe olusinalo iy'buka, umuntu yena oseyoyizola yena ukuthi uzwa kanjani, kodwa nje uMaphoyisa uyeza. Bafuthi ngiyafisa nje ekhanda ngesupport engiyitholile nje kule album yami ephume ngonyaka odlule usuyophela mhla 1 November. Isebenzile kakhulu, ihambe kahle kakhulu, ithengisile kakhulu. So ngithi angibonge kakhulu isupport, ngicela niqhubeke njalo nokuyisupport, ningayeki ukuyisupport. Ngiphinde futhi ngingakhohlwa ukubonga iy'nkabi zami engisebenze nazo kule album engomeni ethi siyaqopha umlando, kuyiyona engizwa nalapha emsakazweni uKhozini FM, idlalwa kakhulu lapha kuSikiya Ngengoma. Ubheki Ihonga mfowethu Ngubane, phinde kube uSiciko Nkosi yamaGcokama mfowethu Dlamini. Ngithi ngibonga kakhulu nakubona indlela abasebenze nabo ngayo ngokuyikhandla, kuyangijabulisa kakhulu. Phinde futhi ngibonge nabafowethu esisebenze nabo kwibhendi ey'nsimbini. Ngibonge ngiqale ngoThuthani mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Kube uJJ mfowethu Mbuthuma, kube Celimusi mfokaZuma, kubuye kube umshalazi phansi emzimkhulu. Ngiyabonga kakhulu. Wamuhle ntombi ngakuthanda mntana umuntu waze wamuhle ntombi ngakuthanda mntana umuntu Yesu. Wamuhle ntombi ngakuthanda mntana umuntu wamuhle ntombi ngakuthanda ngane yabantu. Ungubani igama lakho? Ungubani isibongo sakho? Ungubani igama lakho? Ungubani isibongo sakho? Uzalwa ngumabani? Ngakuthanda mntana umuntu. Uzalwa ngumabani? Mina ngakuthanda ngane yabantu Yesu. Ikome ntombi. Sanosutola sankeji. Ngiqome ntomba ngiqome ntombi. Sanosutola sankeji. Ngiqome ntombi. Sanosutola sankeji. Ngiqome ntomba ngiqome ntombi. Sanosutola sankeji. Ngiqome ntomba ngiqome ntombi. Sanosutola.